Kule iqiniso ke izingqalabutho zesifundazwe sakithi kwaZulu Natal zikhona enkonzweni kaKamele uMdaka Sithwane. Sinondula kaNdaba Eric uMdaka ngithi. Wabamba iqhaza elimangalisayo ebholeni lakithi lesifundazwe sakithi kwaZulu Natal osuthwini elimabhesha khona. Asukubingelele sikwamukele ndoda amadoda. Ngiyanibingelela nami. Ngiyajabula ukuba ngikhulume kulo msakazo. Nakho namhlanje sizovalelisa uKamele ke uMdaka Sithwane. Lokho kini kuchaza ukuthini njengeyingqalabutho zesifundazwe sakithi kwaZulu Natal? Kuyinkinga enkulu engathi mhlambe kuyi-blow kwilokhuzana esifundazweni sakithi la kwaZulu Natal ngoba onke mele mayahamba esemncane kangaka kuyasibulala kakhulu thina esesibadala besisabheke lukhulu kuyena esilungisela nezingane zethu ezikhulayo ukuthi nazo zingene esportini. Siyazi uKamele ukubuya kwakhe ebe umongameli wala kwaMasho. Uma sikhuluma ngama-LFA kwakunama-LFA amaningi ekhona kodwa wafika ukwazi ukuhlanganisa bonke abaphathi bamaqembu namaqembu obahlanganisa abayinto eyodwa. Kwakuchaza ukuthini lokho ngobuholi bakhe? Kwakuchaza ukuthi usho ukuthi yena self uNkemelo bekumholi wangempela wakusasa obesazokwazi ukuthi ayithathe i-KZN ayibeke mhlambe ebalazini elihle ngoba ube umholi engasabi lutho la okufuneka angene khona kuhlale phansi kukhulunywe ubengena uNkemelo ubengenamahloni ube umholi nje wakusasa ebesambhekile ukuthi hayi uzosisiza kakhulu. Owakho umyalezo uthini uma singase sibuyele kuleli bhola namhlanje nebhola lenu kudlala ngendlela kuyona manje ngaphela nanidlalela into engekho kodwa nanidlala ngenhliziyo nidlala ngothando? Yebo khona kunjalo sasidlala ngothando kakhulu thina ngoba kwakuba ukuthi nje uma sesingena egroundini sisidlala ibhola lokuthi sifuna ukuwina isikhathi esiningi. Kuyakwenzeka phela ukuthi kuyenzeka nihlule kwenzeka niwini kodwa nje isikhathi esiningi sasise ekutheni sifuna ukuwina sibeke ibalaze lethu oba. Owakho umyalezo uthini kubadlali nakubaphathi bamaqembu? Ayikho into edlula ukuyimisela nokuyiqeqesha okwanele nokuphatha kahle abafana basuke besakhula babambe ngezandla zombili ukuze bakwazi ukuthi bathathe ilokhuzana isifundazwe sethu basise phezulu. Undona siyabonga kakhulu for nesikhathi osiphe sona. Ngiyabonga nami. Siyabonga. Ingqalabutho yesifundazwe sakithi kwaZulu Natal ke uma sikhuluma ngoEric uMdaka Nduna kaNdaba kwakuthiwa usenduna usuyinkosi Eric uMdaka ngithi. Awakhethi wosuthwini olumabheshu ankone amaZulu.